Ngicela uncedo. Ngicela ngisizeni bo. Sacela ningisize bo. Makhuzwayo, kwenze njani? Ibhakede. Unyawo. Hayibo, akafile phosi umiyabiza uDlamini ngizosala ngumgadi la. Hayi no gijima wena umbiza ngizosala mina ngemgadi. Maxwell ngisho uqala please asingani ngalento hamba ubiza uDlamini uyafa umuntu man. Angizame angimenze CPR ke qala. Mana ke bhuti. Ubucks waqulaya ngathi menze CPR wanqaba. Mekumakhuza uyayiyela. Mahe ngizama ukusiza umuntu la. Wemadoda. Kwenzakalani la? Ngubani ngiyacela bese phuthume uyobiza uDlamini umtshanisa umakhuza uphelele umoya la. Hayi ngeke madoda niyamazi uDlamini undani. Hambani nina mina ngizosala nomakhuzwayo. Why fanele kube wena osala nomakhuzwayo? Ufuna ukumenzani umfazi kaDlamini equlekile? Ye ngubani ufuna ukumenzani? Ngicela uhambe uyobiza uDlamini ngingenjalo somtshela ukuthi ufuna ukumenzani umakhuzwayo. Mangeke ngimenze lutho. Hawu. Okay, ngizoyaka. Kodwa mekwangibhonya uDlamini, ngizobhonya nina nobabili. Hey Dlamini, umakhuzwayo. King, ufuna ukuthatha? Ke mathatha fela. Ungathatha King. Nakho. Ngiyazi uyazibuza ukuthi yini lenza ungubane asabe ukutshela uDlamini ukuthi umakhuzwayo ulimele. Kuze wazi impendulo yalokho, mhlawumbe isitori ngisiqale ekuqaleni. Ngicabanga nje yonke into iright la. Ngitshelile Maxwell. Ngathi ngiyingozi kakhulu mina. Uyabona mina Maxwell futhi kube ngiyathanda. Ngabe leso singisi leso naso ngiyasifunda. Nakhona futhi ngifike ngibe ingqwele. Dlamini awusifunde phela ngigcwali. Unyaka ngibulele sishahlapi. Theleja mo una wadi aparo tshedi khulu. Gadi papadi mo. Wankulu. Wankulu mona wadi aparo tshedi khulu. Wa para diaparo tse digolo a ja go apara 13 wa go 14. Ngiyayisho into Maxwell. Musa ukuyikhuluma usheshe lento ngoba ngisafunda. Uthini manje? Sorry, ngithi uapara diaparo tse digolo. Hanya ke go apara 13 go ya go 14. Hayi, kodwa islima ke Maxwell. Uhleka ijoker yodwa kabili. Okusala ungizwanga. We nyako. Uthini manje? Exactly. Yazi exactly. Hey, yabona kodwa Dlamini mfethu. Into ezosiza ukuthi lesipedi sakho siye phambili ukuthi usikhulume njalo. Cha kanjalo? Yeah. Mana ke baba. Nami uthi sengiphoqelekile ukuthi ngikhulume iSpade. Hayi makhuzwayo. Akusona ispade. And mama awuphoqelekile ukuthi usikhulume. Uzobe usikhuluma ngoba nakho usupporta mina njengomnyeni wakho. Hey. Lento yazi ngangithi izodlula. Kodwa hayi ngathi ya forever le. Wawusukhala kangaka manje bakhuzwayo. Ave emshadweni kufanele kubanjiswane. Impela. Kodwa mina ngangingazi mina baba ukuthi siyobambisana size sibambisane neyiPedi. Awu. Nami ngangingazi ukuthi siyobambisana ngize ngicine ngihamba ngemasontweni kodwa ngayo angithi. Baba, awukazi uye esontweni wajika ngaphandle. Ngathi ngaphandle ngoba uNgcongo wathi isiqoka singeni esontweni. Engidakela uNgcongo. Wawazi baba ukuthi isiqoka singeni. Ukube wawuthanda ukuthi ungiphelezele, wawuzosikhumula isiqoko. Makhuzwayo. Uyazi isiqoka ngesikhumuli ngisho ngomele. Angizokhumula ke iqongo ngikhumulelo uNgcongo.
Wathi isiqoko uyosikhumula ngo-2020. Sik-2025 manje. Hey Makhuzwayo, mina ngangazi ukuthi siyophila kuze kushaye u2020. Futhi sesiyanganda manje. Asibuyeleni lento yespeed. Baba mina ngazi mina ngempela ukuthi yini inkinga yakho nesiqoko ngoba ikhanda lakhe alitshekile ngalowo ndlela. Makhuzwayo senzani manje? Yini lesiyenzayo? Sesikhuluma ngekhanda lami phakathi komphakathi manje. Ikhanda lami selisele into yomphakathi. Ngiyaxolisa baba kushelela ulimi. La Makhuzwayo. Kusukela kusasa ngo8 kuya ku1 zonke izinsuku mina ngizoke ngikhuluma ispeed. Nawo amagama espeed. Funda. Uma ukuthi awufuna ukufunda anginankinga ngizoyiqhubekela mina nempilo yami nespeed phakathi. Ngiyaxolisa baba ngendaba yenhloko. Makhuzwayo uyaqhubeka ukhuluma ngekhanda lami. Hawu baba, ngihloniphisile nje. Umuntu ozwayo uzotshela ukuthi ngikhuluma ngokudla. Hey, my young vet, I've got no idea who's taking stuff on credit, who's expecting my deliveries today. Now my customers are calling non-stop. Maxwell, your problem is you are trying to store everything here instead of here. Oh, so I need to store things on my hand. Wait, is that why people always say the future is in your hands? No, Maxwell, I mean on the tablet. Oh, makes sense now. But I was about to ask, how do you store things in the hand? Huh? Okay, Maxwell, wait. Think for a second. How can one physically store things on their hands? I don't know. Maybe hands have their own small brains. Oh, come on, man. I didn't take geography. You mean biology? Same shop, different products. So tell me, how do you keep things on the tablet? I use Odoo, the one business management platform with everything we need under one roof. We've been using Odoo for our websites and now point of sale. Now we can track inventory, manage customers, make payments, all in one place. It also connects with accounting, HR, and e-commerce. And it works on any device, laptop, tablets, or phone. Okay. I think I get it. You don't get it, do you? I do. But I can tell you what you want to explain this in your own simple way. I won't stop you. Go on, Vanagit. Okay, Maxwell, when people come to the shop to buy or take things on credit, you must record it all on Odoo. Keeping it on your head doesn't work. As we now know, you don't have a good memory. Aibo, who doesn't have a good memory? Ask me who's the first black president of South Africa. I'll tell you. Mind you, it happened in 1994. A very long time ago. Okay, Maxwell, tell me, what did you eat for breakfast? Breakfast? Huh? Come, let me show you how Odoo can help you. If you are a retail shop owner like Mahew and Maxwell, don't let this organization hold you back. Try Odoo Point of Sale and take your business to the next level. Use the link in the description and start managing your business like a boss. Your first step is free, so why not? I remember. I ate coffee and bread for breakfast. Maxwell, you woke up at 1 p.m. today. You didn't eat breakfast. Oh, it was a trick question, not a memory question. Awu, sawona Dlamini bhuti. Tumela ngwenya ukayi ngwaneso. Yini mali ekhulunywa uDlamini? Kispedi ngwenya. Usufuna ungimuvela la okukhulunywa khona lento ekhulumayo ni? Ngwenya. Kuthoma ka8 ofihla ko1. Kibulela sipedi fela. Wankutlwa ngwenya. Dlamini. Ikhulume lento yakho ubuye phela uyibeke nangesizulu kuze ngizozwa ukuthi uthini. Adagcina ukuthintana.
Ukukushaya wena kade ngagcina. Hayi, ngizwile lokushaya. Ngokuhamba nje kancane ngibudlamini useyimpondo. Hey mfana. Awusho. Kwenzakalani ngodlamini esekhuluma lento ayikhulumayo? Oqala baba, ngina 37, 2. Intombi yami ikhulelwe. Manje lokusho ukuthini? Kusho ukuthi angisiyena umfana. Ngokumithisa nje awuseyena umfana. Mana ke mfana. Usho ukuthi inja mayingamithisa ngeke kusafanele ngiyibize ngenje sekufanele ngiyibize ngose. Yazi bengayimisela ukubamba inkunzi namhlanje. Kodwa ke Fuseka, lethi phone. Hawu mfana bude ngiyaxolisa. Sakhuluma mina kwamanje. Awufuni ngidedele my little friend akhuluma. Lethi phone. Hey. Engathi idloza lingikhothanga kahle ekhaya. Hamba, hamba, uhamba. Awuhakinyake ure utsamaya. Awuhempakhe unyaka utsamaya. Kase uthi bene. Hakinyake ure utsamaya. Hempakhe unyaka utsamaya. Kase uthi bene. What's up, bitches? Hayi mafetshisi hayi. Akuyona inyakanyaka. Kuthiwa akinyaki. Hayi inkinga isipedi ke mazivukudla mina. Ngcono sicule enye ingoma. Aw. Kanjalo nje. Okuhluleka nje kanye kusuthi akushintshe iculo enye ingoma. Wema benches. Wafika la kumina wena wangiculisa odeja vu ngabacula. Ngokuthi asifake nje ingoma yesipedi usuthi akuyekho. Dlamini udeja vu isingesi. Okungcono sicula ingoma yesingesi. Isipedi hayi sinzema kena. Yini ungasifunda? Umandla ekukhulumeni ingisi awufuni ukufunda izilimi zeinhlanga zakithi. Funda isipedi. Kodwa Dlamini ngiyobe ngihlakanaphi nalezo nhlanga lezo. Isipedi ngeke sengisize ngalutho Dlamini. Isingesi singcono siyongisiza ngento eziningi kakhulu. Njengani izinto babenjisi? Angazi kodwa into like umsebenzi kanje. Haw. Wema benjisi. Impilo yakho yonke wena ukazi usebenze endawo. Uze waqashwa yimina. Besike phi isingisi? Bekungaqashwa ngani ngelesingisi sakho phela? Ngoba isona esivuthe ekhaleni. Ubungaqashwa ngani impilo yakho yonke njengoba uzuqashwa yimina nje uma ukuthi isingisi sitholela imisebenzi? Mphendule. Kodwa Dlamini besingesidingo soba personal. Iqiniso mabhenjisi lipersonal. Shaya isiginci sihlala. Ngishaye iphi ingoma? Asishayele manje ethi izandla zikagogo. Kodwa ngifuna siyishaye ngespeed nawo manje. Ngeke. Hawu yini manje mabhenjisi uyaphi? Hayi kihlubule Dlamini, hayi. Ngihlubule. Hayi mabhenjisi. Akushiyo njalo. Kuthiwa kitlohele. Hayi khona lokho hayi ngeke, hayi. Hamba, uhamba. Ngani zakwethu, ngikhathele mina isipedi sikaDlamini. Mina ngithi asemzima ekakhuluma isipedi sakhe. Hey, kunzima ukuziba uDlamini ngoba uDlamini akadingi lutho kuthina. Ithina esijwayele ukudinga izinto kuyena. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa ke uMakhuzwa unento uDlamini ayifunayo. Asisebenzise yona. Hayi, ikhiphe wrestling kulento. Ikhiphe bhuti. Ngale kwalokho uyaphela kwayibona lo mhlangano. Hawu, nge-wrestling nje. Fuseka nambani la kwami. Siyadlala Siyadlala. Okay, asenze kanje. uDlamini isiqedo uqala ukukhuluma ngo8 kuya ku1. Asemzibeni sonke ngalosikhathi.
Uyedwa kodwa umuntu ozoba inkinga. Imani ke ngizwe kahle. Nithi kimi ngingabe ngisaya kuDlamini from 8 to 1 ngoba nifuna uDlamini azitshwe abuya lezulwini. Impela. Yini nomona yini ngoba uDlamini eso best friend wami kunani? Lento ayihlangene nalokho. Sinesikhathele uDlamini neSpade. Pho manje alimtsheli ngani uthi nikhathele iSpade nihlukane namphansi. Lalela. Ungakhulumeki nathi kanjalo. Ngizoginqika lapha okungasibhakela mina manje. Mnyeke amapentshi simnyeke. Kodwa ngikhuzelana ngabe ngiyeka ngiginqela lento. Momshaya uzobhekana noDlamini. Hayi kwayena fuse kwayena loyo man. Ha. Hayi ngiphunyukile bafowethu. Guys, ngiphunyukile. Guys, sisoka kulento, ningangicebi. Usho ukuthi umuntu uyathutha ke namhlanje. Sawubona. Dumela ngwanesukayi. Hayi. Angikhulumi ke lonto mina. Ungasho uthi lonto. iSpade lesi engisikhulumayo. Well, bengingazi ukuthi into oyikhulumayo mina. So bekufanele ngithini? Uhlaza lo mfana. Ngiyezwa bathi awuthinteki. Kangokuthinta mina mfana wami. Hayi. Ngobona ngawe ke mina Tawu Moroka. Uthini mfana? Wama ngizwa. Utawu Moroka yini? Utawu Moroka igama lesibongo. Into yakuthuka lo mfana. Lalela. Kunengoma la yesizulu ngifuna sisuse sizulwini siyiseSpade. Okay, ithi. Okay, ihamba kanje. Nakho-ke. Onakho ke bangaki? Nakho-ke. Bawu 6. Hey, uthi uyangithanda wena. Ukamamanga. Hey, amayinga. Into ehlangene yonke leyo. Nakho-ke. Bantu sacula. Wama ngizwa. Awahle ngiphazamisa ngisacula manje. Awuncese Dlamini. But mina bengifuna ukwazi ukuthi onakho ke bangaki. Bawusikisa onakho-ke. Ufika uthi nakho-ke kawusikisa. Uthule kancane uphinde futhi bese uthi nakho-ke futhi kawusikisa. Unakho ke lo uyichorus noma? Aw. Waphenduka uze esibantwini manje. Wayesiqanga somusic wena. Angishongo mina ukuthi ipetulula ingoma. Ngithe ngifuna uyisuse esizulwini uyise Spadini. Finish and clear. Okay, unakho ke ngeSpade uthi seo ke sego beke go bolela ka sona. Okay. Awuyisho ke leyo nto ihambisane nakho-ke kodwa isho ngeSpade. Seo ke seo beke go bolela ka sona. Seo ke seo beke go bolela. Hayi mana ngeke. Ayihamba kahle. Ayikho enye emfishane ezongena khaxa kunakho-ke. Hayi, Dlamini ayikho enye indlela engiyaziyo engahambisana. Kanti umbhedo njani wena ohlulekayo? Dlamini mfethu sengingatshaza amandla ami ubhedi bami manje. Mawungafuni ngabaza amandla akho ubhedi. Thola indlela ezolingana ngqo nalethi nakho kodwa isho ngeSpade. Ngiyabuya ngisawuqala. Nakho-ke. Ke gona. Oyishona phezulu ngathi ngiyayizwa ke leyo. Ke gona. Mana. Imixe ke manje neyesizulu. Ufika ushe Spadini, ushe Spadini. Nakho-ke ke gona. Nakho-ke ke gona.
nakho-ke ke gona ke Yona mpilo le. Yiyo. nakho-ke ke gona ke Hello Dlamini. Uhleli. Yazi bengithulele. Bengilele Dlamini. Warata kubulela maka mfanaka Sikhuluma kanjani pho uma ubuthulele? Sengivukile phela manje. Hayi ke ngcono usuvukile. Awukho busy angithi? Cha Dlamini ngilele. Okay, number 1 mungikho busy. Mputsha. King umphokoqo kaSibhedi. Dlamini wethu ubunge uzungibuza lonto ekseni. Hey Maxwell mana kuzengiphela minute ngitshele yini umphokoqo ngeSibhedi? Ey. Dlamini sakhona. Kangcona phela lama minutes ey. Hey Maxwell, mina Dlamini. Sanibonani. Awu, naleli gundane leli. Hayi kanti angiselona ke igundane manje. Sozosijoin? Hayi impela ndi ready ukunisiza. Ndireti ukundiza ndiphumoya. Niyayikhumbula leyo ngoma kaSimphiwe Dana? Mahewu, uma ungafuna ukuba ingxenye yalento, ungahamba. Hawu guys, bengisho nami ukuthi ndiready. Ukundiza ndiphumoya. Mahewu, hamba la. Hawu, come on guys. Kunzima ukuthi ndiready ukuphela ungabisayisho le pass ethi ndiphumoya. Mahewu yithathe serious lento, usiyakhipha. Okay, guys. Kine plan. Itsini iplan mngoma? Khulumani nabajebula bakhulu abafika ngokusojebula nashiya abantu bejebukile. Khulumani nawe Dlamini. Hey, uDlamini. Kodwa iSibhedi Dlamini. Kodwa iSibhedi. Hey, iSibhedi sokwenza ubalekelwe isintu. Uma uqamatha uzohlala namadlusi engawona wakini. Hlukana neSibhedi. Hlukana neSibhedi. Hayi, khulumani bajebula bakhulu khulumani naye. Isebenza kanjani lento yakho? uDlamini uzophupha yonke lento ebengisho. Avuke ngasasithanda inhlobo iSibhedi. Ukuthakatha lokho esikwenzayo. Angikho against ukukona, kodwa ngifuna sazi ukuthi kona ukuthakatha. Ewe mama. Ngivuke nenkunzimalanga ephupho namhlanje. Ngiphuphe ugogo ethi kumina lento yeSibhedi yinhle. Idalo ziyayiqhenya ngami. Hawu Maxwell, uyirubbish esangoma. Yazi uDlamini usevele wawes. Ayisebenzanga. uDlamini usevele wasithanda kakhulu iSibhedi. Dumela Dlamini. Dumela Bucks ukayi. Hayi, mina Dlamini esami iSibhedi siphele kudumeleni. Lalela webhuti. Ungezi la kumina uzokhuluma uma ukuthi uneSibhedi singaphelelwe yazi. uDlamini ngiyafunda la kancane. Nawe vela ngaqhamuka usukhuluma yonke into kahle. Wafunda kancane. Yebo ngaqala kancane. Kodwa ngangekho slow kanje. Bakuthathe serious lento yokufunda. Fundisisa. Hayi Dlamini. Phela akusithi na sonke sifuna ukuba ngamapedi. Mina ngiright ngesizulu. Webucks. Ubani othe ngifuna ukuba umpedi? Uyabona lento yami unganishaya nina legulali. Nenza ngijwayele. Mana wazalana. Hey, uDlamini usakhuluma iSibhedi kanti ayisebenzanga yini iplan yaMaxwell? Ayisebenzanga lutho.
Ndazile. Ndazile. Lalela Nick, mina nginenye iplan. Ayimancane iplan yakho. Mina ngisawukha amanzi. uMakhuzwa akazange safika kwiVatirkan eyokhamanzi. Ilali imali akhona-ke. Azafice uMahewu noMaxwell elele phansi. Ngicabanga ukuthi usuyazi-ke manje ukuthi yini ebiyenza uNgubane asabe owabe nenkinga ukutshela uDlamini ukuthi uMakhuzwa ulimele. Asiqhubeke nesitori. Ufandlo mama. Thatha ama-amaningi kanje. Dlamini, window enjani ekhetha ispade over umfazi wayo? Okokuqala nje awungibingeleli ufika la uyakhuluma ungangibingelelile. Okwesibili ungikhulumela udoti. Uyabona lezi zinto zenzile zombili zi-enough ukuthi ngikubonye. Uyangezwa? Dlamini, uqinisile uNgwenya ukhetha ispade over umama wakwakho. Nawe usayidana lo manje. Usayidana lo nawe. Yeah, sike sayidini leqiniso. Wena nginandaba ukuthi ungakuliphi isayidi, angikufuni vele wena. Yabona ke guys, ngishilo ngathi kuza kwami la ngeke kusize ngalutho. Dlamini, uma kuza usesibhedlela, ungubani uthe kubiza, wena wakhetha ispade kunalokho. Wisahluleki sendoda. Uthi njani Ngwenya? Hayi, wangithinta, usithinta sonke. Ngicabanga ngiyanqena. Anginenqeni ke mina ngeza nokho bafana nokho. Ngi-against nalento eyenziwe uDlamini. Kodwa Ngwenya, i-statement sakho ngicela ungangibandakanye naso. Hayi, nami bhodi, ungangikhiphe ungangibandakanye. Hawu, nawe ngubani? Uzwa la. Mzala, thiwa akekho lo muntu eMagande hospital yazi. Edington khona. King Edward khona. Wentwet khona. RK Khan khona. Hey, awucela ngani uMahewu man bakutshela ukuthi ngiphilo umuntu. Yazi ngibhizi mina. Mzala, oMahewu abayibambi ingcingo zami. Mzala ngibhizi mina ayengikwazi lo ngehlane niwa ngilong phone ngitheka lento. Kanti mina mzala uyiphoyisen njani? Uyiphoyisen njani? Awufoneli ngani zonke izibhedlela uzwe ukuthi ukephi lo muntu man. Kanti sikephi sizaphi kuba nomzala oyiphoyisa mezoba sehluleki? Wena mzala uyindoda enjani ekhetha ispade of umfazi wayo? Ngikushaya mzala. Mzala ngizokushaya. Hawu, mama. Unjani mama? Mama ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa futhi ngiyayisola ngesenzo sami. Akukho vele okunye ongakusho. Kodwa mama mina bengingazi ukuthi ulimele. Abashongo kumina ukuthi ulimele mama. Bebezosho kanjani ukuthi ngilimele ngesipedi? Bebezosho phela ukuthi musale wagago. Okay. Ngiyaxolisa mama. Ngiyaxolisa. Uyabona mama lento yakho yokulimala nayo yonke lento esiyenzekile. Ingenze ngabona ukuthi lento yami nespade ngiyithathe ngamawala. Ngakho ke ngiyaxolisa mama ngicela uxolo. Angazi Dlamini, angazi. Uyazi mhlambe iphutha libe seqaleni ngenkathi ngifunda ispade. Ngangachazela mama ukuthi yini eyenza ngifuna ukufunda ispade. Mhlamba ngiqale lapho kuyilungisa lento.
Mama, abantu basekhaya uma sebesondele eminyakeni ewu50 bayaye baphathwe isifo sengqondo lesi sibizwa ngokuthi i-dementia. Kanti nami angikude kakhulu no50. Ngelinye lamalanga ngezwe kuthiwa ukufunda izinto ezintsha kuyawukhulisa umqondo, and ukukhula komqondo kuyayikusize kuvimbela izifo zengqondo ezifana nabo dementia. Ngithe mangizwa lokho ke mama ngase ngithi angitholi into engizoyifunda. Kwase kwavela iSpedi. Ngase ngithi hayike angigxile ekufundeni iSpedi. Baba, mina nginayo inkinga nokuthi ufunde iSpedi. Inkinga ufosa umphakathi wonke. Mhlambe iphutha lami libe lapho. Kodwa ngiyathembisa mama kusukela namhlanje ngizokwenza kangcono. Uzokwenza kangcono ndlelani baba? Bengiplan ukuthi iSpedi ngeke ngisasikhuluma la endlini. Ngosikhuluma ngaphandle, kanti nakhona ngaphandle ngosikhuluma noMaxwell kuphela noma nomunye ofisayo ukusikhuluma. Kungakuhle lokho. Ngiyabonga. Umama ngalijabulela idini. Yebo baba, ngingathokozela. Okay. Ngasho ngathi eyami iplan ezosebenza. Hayi, kodwa ibe risk mfana. Kakhulu. Kodwa ke sesi-free manje. Nezinto seziyaqala zibuyele esimeni. Oh. Sanibona bahlali. Dumela Dlamini mogwera waka. Tshaka uzona. Ngathini manje ngokhuluma iSpedi makuyisabatha? Ngathini Maxwell ngikuthe woza ngithathe nami?